Luke chapter 11 kukaLuka isahluko se-11. Kwathi ekhuleka endaweni ethile, esegcinile omunye wabafundi bakhe, wathi kuye, Nkosi, sifundise ukukhuleka, njengoba uJohane naye wabafundisa abafundi bakhe. Wayesethi kubo, nxa nikhuleka anothi, Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Usiphe isinkwa sethu sezinsuku zonke imihla ngemihla. Usithethelele izono zethu, ngokuba nathi sibathethelele bonke abanecala kithi. Ungasingenisi ekulingweni, kodwa usikhulule kokubi. Wathi kubo, ngumuphi kini oyakuba nomhlobo aye kuye phakathi kobusuku athi kuye, Mhlobo, ngitsheleke izinkwa zibe 3, ngokuba kufike kimi umhlobo wami evela ekuhambeni, kepha anginanto engingayibeka phambi kwakho. Yena-ke ophakathi aphendule athi, Ungangihluphi, sekuvaliwe emnyango, nabantwana bami balele kanye nami. Anginakuvuka ngikunike na? Ngithi kini, noma engazukuvuka amnike ngokuba engumhlobo wakhe, nokho ngenxa yokukhongisisa kwakhe, uyakuvuka amnike konke akudingayo. Ngithi kini, celani niyakuphiwa, funani niyakufumana, nqonqothani niyakuvulelwa, ngokuba yilowo nalowo ocelayo uyamukeliswa, ofunayo uyafumana, onqonqothayo uyakuvulelwa. Ngumuphi kini onguyise okuyakuthi nxa indodana icela inhlanzi ayinike inyoka esikhundleni senhlanzi, uma icela iqanda ayinike ufezela na? Ngakho-ke uma nina eningababi nikwazi ukubapha abantwana benu izipho ezinhle, kakhulu kangakanani uYihlo osezulwini uza kubapha abacela kuye uMoya oNgcwele. Wakhipha idimoni layilisimungulu. Kwathi seliphumile idimoni, wakhuluma oyisimungulu, abantu bamangala. Kepha abanye kubo bathi, ukhipha amadimoni ngoBhezebuli umbusi wamadimoni. Abanye bamlinga bafuna kuye isibonakaliso esivela ezulwini. Kepha yena eyazi imicabango yabo wathi kubo, yilowo nalowo mbuso owahlukene wodwa uyachitheka, indlu idilike phezu kwendlu. NoSathane, uma ehlukene yedwa, umbuso wakhe uyakuma kanjani na? Lokhu nithi, ngikhipha amadimoni ngoBhezebuli. Uma mina ngikhipha amadimoni ngoBhezebuli, amadodana enu awakhipha ngubani na? Ngalokho-ke wona ayakuba ngabahluleli benu. Kepha uma ngikhipha amadimoni ngomunwe kaNkulunkulu, umbuso kaNkulunkulu usufikile phela kini. Uma isiqhwaga sihlomile, silinda umuzi waso, impahla yaso ihlezi ngokuthula. Kepha nxa onamandla kunaso esisusa, asinqobe, uyasiphuca izikhali zaso zonke ebesizithembile, ayabe impango yaso. Ongenami umelene nami, ongabuthi nami uyahlakaza. Nxa umoya ongcolile ephumile kumuntu, uyadabula izindawo ezomileyo efuna ukuphumula, engakufumani. Uthi, ngizakubuyela endlini yami engaphuma kuyo. Uyafika-ke ayifumane ishaneliwe, ihlolisisiwe, khona ebesehamba azithathele abanye omoya abayi7 ababi kunaye, bangene bahlale lapho. Ukugcina kwalowo muntu kuba kubi kunokuqala. Kwathi esakhuluma lokho, owesifazane othile esixukwini waphakamisa izwi wathi kuye, Sibusisiwe isisu esakuthwalayo
namabele owancela kuwo. Kepha yena wathi, yebo, kodwa kakhulu kubusisiwe abalizwa izwi likaNkulunkulu balilondoloze. Waqala ukukhuluma wathi, lesi sizukulwane siyisizukulwane esibi, sifuna isibonakaliso kepha asiyikunikwa isibonakaliso. Kuphela isibonakaliso sikaJona, ngokuba njengalokhu uJona waba yisibonakaliso kwabaseNiniva, iNdodana yoMuntu iyakuba njalo kulezi zizukulwane. Inkosikazi yaseNingizimu iyakusukuma ekahluleleni kanye namadoda alesi sizukulwane iwalahle, ngokuba yavela emikhawulweni yomhlaba izakuzwa ukuhlakanipha kukaSolomoni. Bheka, lapha kukhona okukhulu kunoSolomoni. Amadoda aseNiniva ayakusukuma ekwahlulelweni kanye nalesi sizukulwane asilahle, ngokuba aphenduka ngokushumayela kukaJona. Bheka, lapha kukhona okukhulu kunoJona. Akakho othi esokhela isibani asibeke esitha nangaphansi kwesitsha, kepha usifaka othini ukuba abangenayo babone ukukhanya. Isibani somzimba siyiso lakho. Nxa iso lakho liphilile, umzimba wakho wonke ungukukhanya, kepha nxa lilibi, umzimba wakho ungubumnyama. Ngakho qaphela ukuba ukukhanya okukuwe kungabi ngubumnyama. Kanjalo-ke uma umzimba wakho wonke ungukukhanya, ungenandawo emnyama, uyakukhanya wonke, njengesibani sikukhanyisa ngokukhanya kwaso. Esakhuluma, umFarisi wamema ukuba adle naye. Wangena, wahlala ekudleni. UmFarisi wamangala ebona ukuthi kaqalanga ukuhlamba engakadli. Yayisithi inkosi kuye, manje-ke mina, baFarisi, lihlambulula ingaphandle lenkezo nesitsha, kepha ingaphakathi lenu ligcwele ukuphanga nokubi. Ziwula, yena owalenza ingaphandle akalenzanga nengaphakathi na? Kepha yiphani okungaphakathi kube yisiphiwo sabampofu. Bheka-ke, kobe kuhlambulukile konke kini. Kodwa maye kinina baFarisi, ngokuba nithela okweshumi kwesinkutshane nokwentshungu nokwemifino yonke, ninganaki ukulunga nokumthanda uNkulunkulu. Benimelwe ukwenza lokho, lingakuyeki nalokho. Maye kinina baFarisi, ngokuba nithanda izihlalo eziphambili emasinagogeni, ukubingelelwa ezigcawini zokuthengelana. Maye kinina, ngokuba nifana namathuna angasabonakali nabantu abahamba ngaphezu kwawo bengawazi. Wayesephendula omunye wezazi wathi kuye, Mfundisi, ngokusho lokho uyasijivaza nathi. Kepha wathi, maye kinina zazimthetho, ngokuba nithwesa abantu imithwalo ethwaleka kalukhuni, nina-ke uqobo lwenu aniyithinti leyo mithwalo nangowodwa eminweni. Maye kinina, ngokuba niyakwakha amathuna abaprofethi, kanti oyihlo bababulala. Ngalokho ningofakazi, nivuma imisebenzi yawoyihlo, ngokuba bona bababulala, nina-ke niwakha amathuna abo. Ngenxa yalokho ukuhlakanipha kukaNkulunkulu wathi, ngiyakuthumela kubo abaprofethi, abapostoli, abanye bayakubabulala, abanye babazingele, ukuze kubizwe
kulesi sizukulwane igazi labaprofethi bonke elachithwa kwasesisekelweni somhlaba, kusukela egazini lika-Abela kuze kufike egazini likaZakhariya owabulawa phakathi kwe-althari nethempeli. Yebo, ngithi kini lizakubizwa kulesi sizukulwane. Maye kunina zazimthetho ngokuba nisisusile isihluthulelo sokwazi, nina uqobo lwenu aningenanga nabangenayo nabavimbela. Kuthe ephuma lapho, ababhali nabaFarisi baqala ukumzonda kabi nokumbuzisisa ngokuningi, bemqamela ukuba babambe into ephuma emlonyeni wakhe.